Nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlala nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyathobeka siyabengelela kunina nonke nina beqholele ngezangeza. Sithemba ukuthi-ke abantu baphilile. Sibonga uthando nesupport njalo mahlangana esitradini abantu besibengelela bejabula ukuthi nayo le Black Life yoduma impande zama-Afrika. uKings Cakawezwe sengikhona-ke ngani zakuthi sokhuluma nani sizoza ukuthi abantu bathini kuyimpande zama-Afrika. Yini le abayilandile, yini le abayizamile empilweni yangalunga, so that nawe uzoqwasha lapho ukwazi ukubona ukuthi udecide ukuthi uyayithatha noma uyithatha, ngoba sike esayidini lokujajana sesayidini lokulalela umuntu esethela isitori sakhe. Asingene-ke odabeni sizwe ukuthi sihambe sethu sosuku namhlanje sizoxoxa siphi isigaxa. Mfowethu siyabengelela. Asikhona mfethu kunjani? Sikhona njani? Sikhona. Ngane wethu ubani lo? Awuzakhelo amncube lo. Yeah, sure mfowethu. Awusithathe nje empilweni yakho from ukhula until kuze kufikela sewusinenkinga khona. Hayi. Hayi indaba aminde bhuti. Sure. Yabo nje mangakulandisa ekukhuleni kwami. Ekhaya sikhule izinto zingekho kahle. Kodwa-ke bengibuka amakhelwane kunabantu abaphila kamnandi nami ngiyifisa impilo yakhona. Okay. So-ke la kuhambe khona isikhathi ngadecide ukuza ngala ngaseThekwini nami ngithi ngizophanda. Yeah. So ukuphanda kwami-ke ngisebenzile endaweni eningi. Ngabona futhi ukuthi akungisebenzeli. Ngalo umuntu othanda ukuyisebenza. Sema ngibuka kunalaba bafethu bangaphandle bakhona la eThekwini. Oh yeah, yes. Bashaya amakhathi nje kahle bagunda abantu. Papa shop lo. Yes. Ngayibuka lento ngayithanda. Ngasondela kubona. Ngithema ngisondela kubona. Ngabacela ukuthi bangifundise. Yeah. Ngumuntu osheshayo ukubamba. Oh yeah. Mhlambe nje ungithatha isonto ngabe sengibambile. Ngafunda ukuthi kwenziwa kanjani. Izobhayila ngiqhamuke khona nami ngathi ngifuna ukuqala yami into. Yokugunda abantu ke manje. Okay. Ngayiqala ke lento yokugunda abantu. Hayi ngibona nje ngena kodwa abantu bangena kancane. So ngathola omunye athi ngibuza futhi ngenza kanjani ukuze ibhizinisi lami lithuthuke. Ngoba ngifuna ukuba nendawo eningi. Hayi waseka ngithatha ke mfethu ngihlalisa phansi wathi hayi no mfethu. Mawufuna izinto zakho ihamba kahle. Kunomuntu engimaziyo ngale usiza abantu. Hayi. Ambela hlela usuku nalo outlet sambe sekhona. Mangifika laphana angimthole lo baba osiza ngempela. Hayi. Sifike kuthiwa ngizocatshwa. Ngicatshe kuhamba ngifakwe intambo la ngaphakathi. Oh yeah, samuntu othwasayo la. Yeah. So lezi intambo lezi kuthiwa hayi izinto zakhe uzohamba kahle, izohamba kahle. Hayi nangempela ngibuye. Angibuyile hayi ngiphushe. Zipompa impela. Mhlambe ngiphushe ngaze ngaba neto namabhizinisi ala ku6. Kuseyona emapapa shop la. Yeah. Sure. Senginabantu nje abagunda lapha abasebenza. Hayi abafuthi basebenza. Say one day engibona okay kuyaphusheka ngifuna ukuya phambili. Hayi ngiqale ke manje. Ngithi hayi sengifuna ukuhlala mina. Ngitrain abantu yabo. Awubobasi. Ngibobasi. Sure. Angithe mangenza lento nginomama lapha ekhaya yabo. Njalo umama mangimi naye. Eqala ukuba nenkinga nje. Mangihlangana naye kube khona izinto athi ziyamamba yabo ngingayinaki lento ayingikhona. Umama like umuntu enithandana naye. Okay. Sure. Yeah. Yabo aqala njalo manginathi kunezinto ezimamba. Hayi ngingayinaki lento. Hayi ngiqhubeke ngiphusha ibhizinisi. Mhla sokuhamba isikhathi qala izinto zami zingibhedele so nakho ngazi noma khona engangasakwenzi kahle oza ayikho imithetho engangibekele yona ngaphandle ukuthi lezi zinto engangifakile la intambo so azingabona abantu ngomuntu nje obehlezi eshaya ivesta noma kubanda manje ngishaya ivesta ngithi hayi lo mjito relaxile yabo uboneke na abantu aba right empilweni thiwa lo mjito relax kakhulu. Yes. Ila kuhambe khona isikhathi ke zaqala izinto zami zonakala. Sure. Aqala ngashelwa ibhizinisi lokuqala. Ayi ngibuyele kuyo lo baba ndothawo. Izinto bese hamba kahle kwenze njani. Qala ngitshele ke lo baba uthi hayi futhi khona ongakwenza hayi. Mina akukho engingakwenza. La sengithe khona mangihlezi ngihlale ngibona lezi intambo senyamalele ngiyibuza ukuthi kanjani mama. Hayi. Izambe lento yenzeke kuze kwaba kathathu mangaphuza. Zinyamalala nje emzimbeni. Habe ududu ubone iphinde ibuye zibe khona. Oh yeah. Ila hambe khona ngathatha ucingo ngashayela lo muntu lo wayengisiza ukuthi hayi mfethu nakubonakala la. Hayi athena hayi zizobuya lezi intambo yabo. Hayi nangempela ke ngitshela ukuthi ngenze njani.
kunamakhandlela wayethi angwalayithi ngoba phela kumina wayethi isibani lesi sokhanyisa izinto Oh zami. yeah. So lamakhandlela mangwalayithi ngempela intambo zami Ibuya. phinde futhi lento iqhubeka isebenze kahle. Uthe ngokuhamba kwesikhathi futhi hayi yaqala phansi inkinga futhi anyamalala lezi intambo lezi. Hawu. Hayi. Konakala-ke manje unyamalala kwazo konakala lamabhizinisi ami lawo aphela wonke ngigcine sengisale ngasenalutho. Yo. Ila ungithathe khona ngathi no. Kahle kahle shuthi nami khona la engigeje khona ngibuyele emuva. Hayi ngihambe ngibuyele kulo baba la. Ngambe lapha mangifika ngihlala izinsuku zazaba u3. Lo baba athi hayi mfethu lana kuze lezi zinto lezi zibuye ngoba akakwazi unginike enye intambo. Yeah. Funa kubuya la same one. Funa kubuya la same one. Okay. Okay manje la ngifika ke lapha nathi hayi ngizohlala kwakhe izinsuku zazaba u3. Hayi bongingaphunyule senemini ngiyaqhuma. Uthe suka khona ubulongo ngazi noma uyabazi. Yeah ngiyabona ubulongo yeah. Ngigezwa ngabo hayi. So kulesi4 ila ngibuyele khona ekhaya. Nje mangibuyela lapha ekhaya athi hayi izinto zakho izolunga. Hayi ngihlala nomama. Okay ngisalindile nami ukuthi izinto zami vele zizokhanya vele. Manje into la igeja khona bafula. Senginomuntu wami lapha manginomuntu wami njalo manginayo ethi kimi yazi baba kunezinto ezingihambayo njalo manginawo. Yabo lento bike yenzeka before ngitshela kusona ibhizinisi lokuqala nginayo. So sengibuya ngala ngitshela ayilo izinto zami zithini manje nakho ngihanjwe izinto. Hayi ngithi mina mhlambe khona into abashaya ngayo ubone nje more nezinto or something like Well manje into engixaka kakhulu ke umama maye ngekho nami lento ayibi khona. Hayi ngingamtsheli umama ukuthi ngizokwenza kanjani. Ngihambe futhi ngithola omunye umuntu esifazane. Sure. Ngifuna ukuthola kahle ukuthi ngempela lento ngempela ikhona. Yes. The very same thing ebiyenzeka ngala yenzeka kulo mama. Naye lo khala ngezinto ezimhamba. Khala ngezinto ezimhamba. Oh. So manje ke inkinga yami ke la isikhona ukuthi lo muntu owangixhumanisile before ngibuyele lapha ngiyomtshela ukuthi izinto zami ayisahambi kahle. Lo mngane ngangimtholile wangise baba akasekho la eThekwini ngisamtholi ke. Yabona. Ngoba mhlambe kunento yena angangitshelanga ukuthi kuze izinto zibe kanje kumele wenze kanjani. Enye into ebisingixaka kakhulu ke abantu bekami mabe ngibona noma ngigumulile bathi babona isilwane. Kodwa mina ngazi ukuthi hayi intambo enginazi ukuthi nje ziqashile. Yabona kubonakala. Ungumuntu athatha ukuthi sibone isilwane kwenzakalani ngawo. Hey ngibona ukuthi kuyangisinda. Ilana engidecide khona ukuthi kumele ngize la ekhaya mhlambe ngizoza ukuthi ayikho nenye indlela mhlambe engingenza ngayo ngoba phela ngibona ukuthi ngiyakwazi usixhumanisa nabantu abahlukahlukene inyanga nje ukuthi ngithole khona usizo ngoba lento yangihlukumeza. So mfowethu chazela mina kulento kunyamalala kwalezi intambo ziphinde ibuye. Uyasho ukuthi amabhizinisi akho lakho eqobeka nga1 kwagcina impela kuba ukuthi kuyaphela. Ngesikhathi esekubuyiswa kwesibili egcoba ubulongo wayethi wenzela ini wachaza ukuthi kumayelana because uyachaza ukuthi ngiyasakwazi ukufaka entsha funa kubuye Simon. Yena wayethi njengoba ngifaka ubulongo kunezinto mina imithetho engayigcinanga ubusho leyo mthetho zangangitshele. Yabo. So njengoba engifaka ubulongo uthi ufuna kubuye le ntambo la ngoba iyona intambo enamandla. Ngakho wayengifaka ubulongo. So wayekhulumile yona le ukuthi le ntambo mayibuka kubantu iyisilwane kuwena wazi ukuthi intambo. Hayi wangayikhulumile kumina. Mina ngangazi nje ukuthi le ntambo lena izokwenza izinto zami zivuleke intambo zeinhlahla. Ngoba nami ngeke ngibona amazayona afakile intambo. Ngicabanga ukuthi intambo efanayo. Ngoba phela angisiye nomuntu ohamba isonto yabo. Umuntu nje uthanda ukuphanda izinto zami zephandle. So in terms of labantu besifazane nawe ke njengoba bekhala ngento yobukhuphe noma sort of imbongulo ezibahambayo kuba yinto eyenzeka nihleli noma kuba yinto eyenzeka ama nisuke niheva sex noma lento lena kuba yinto eyenzeka amasuke sizoheva nomuntu esifazane. Mahlezi nje hayi kwenza kulutho. Hawu ungaqonywa futhi hayi kuyavuleleka ubone ukuthi hayi cha inhlahla ikhona njani. Ngiqala la nathi sengimase siyaphansi. Wawuke ube socansini mhlambe uyifakele intambo noma mhlawumbe wathi uyayigumula uma usukwenza ucansi isekhona.
Kwakuthiwa ngikhumule mangenza ucansi kuthiwa ngikhumule impela. So ukhona into ekuchazelayo ukuthi mhlawumbe ngaba imbangela ukuthi sinyamalale nomphela ngabe sabuya. Noma angasibekanga kahle isizathu akaze acacise kodwa nje wathi yena usho ukuthi khona la ugeja khona yabo kunezinto engingayigcinanga lezi zinto ke mina engangingachazeliwe ngazo Ukuthi izini ngangazi nje ukuthi angazi noma iphutha lami la ekuthenini ngoba kwakuthiwa kumele ngihlale ngishaya ivest emhlophe khona la wahamba khona ngeze ukuthi hayi kuyabanda yabona izinto mazikuhambela kahle ubona ukuthi hayi ngagqoka nejacket kunamajacket abiza khona ngibona nami hayi phela ngiyi-owner manje kumele ngigqoke lezi zinto ebizayo ngaqala ngafa ijacket so ngingazi-ke noma iphutha lami labalapha iyoniwa indaba okufaka ijacket wona kufanele futhi hlezi ufake ivesta kuphela even kuyabanda kuyanetha liyaduma ufake ivesta kumele ngihlezi ngifake ivesta hawu ngiyeke ningathwela ngaqimba kuze kube yinini inkinga yami ngoba yileyo noma kuthiwa kuyabanda kunjani kuthiwa hhayi kumele ugqoke nje so nami ngabuka ukuthi hhayi njengoba izinto sezingihambela kahle angicabanga ukuthi landa iguthi something uyabona mnandi ngase ngihlala nje ngibusa impela ngiphuma noma ngigqokela amajacket abizayo okhathi hayi izinto zami zabhedana so aqhubeka mfowethu so yona leya nto leyana ngingasho ukuthi kumina ngoba bengakaze ngibone ubungozi bayo ngisengafisa futhi ukuthi ngempela angilungisele intambo yami ebuya bese sidila nale nkinga ebhekene nomama because bekuphethe kahle wena bengabulala umuntu bengafuna igazi iqale la egqokeni yo so njengamanje mfowethu sinje isimo and uke wakhuluma nami of air wathi uqhamuke home umuzi kwagcina kwenzakaleni na umuzi wakithi wagcina uphelile ngoba abazali bebengasekho so ngihamba ngayohlala lapha nami benginganawo amandla kuthe mangiqala lezi zinto ngathi hayi yabona-ke manje ngizovusa yonke into ngivuse ngekhaya kwasho ukuthi-ke nazi izinto phinde ziyabhinga bengibuka nje nami kulula ukuthi hayi khaya ngidlula kha noma yini ngoba imali bekuyinto ekhona wagcina uphela kanjalo makuvele iy'nkinga and up usuhlale home akusekho lutho nje unyakaza akusanyazi even lokho kwaziyo kokugunda abantu akusekho ukusebenzela umuntu hayi akusekho kwenzakalani uma ucabanga indaba kofuna umsebenzi usebenzela umuntu yabo uma ngicabanga ukuyofuna umsebenzi ngisebenzele umuntu kuvele kubuye lesithombe sami sokuqala ukuthi ngisukaphi ngiqalephi so lento yokusebenzela umuntu ngiyenzile kakhulu yabo so mangiqala phansi manje ngiyosebenzela umuntu abantu bese bengazi ukuthi ulapha so kunzima kakhulu manje uqala phansi ngiyozehlisa so ingakho nginesifiso sokuthi cha ngiphinde ngenze ngayo le ndlela izinto zami eqhubeke khona la siwazama khona mhlambe ke after ubona ukuthi lo baba wayekade kuneza lento yamhlula ukuyilungisa khona usekwabazama bathini abeke ngabazama bangithembise enye into kodwa manje iyona inomngozi mina ngoba bafuna ngithathe inyoka ne bathi ngizohlala nayo lapha endlini hawu ngeke manje angifuni into enjalo ngifuna le ebengazi ukuthi okwenhlahla qhubeke ivule izinto so even though behlala eqembisa lento abantu osondelene nabo like ifamily bebekunaka mhlawumbe ukuthi khona into osohlala ugqoka ivest noma bewanginaki ubuye uthini uma uyiqashela ngesithupha yona yonke lento kwifamily bekuya kube nzima kakhulu ngoba uthola ukuthi mhlawumbe siphumile namajita sizobuya lethi kuyabantu kuthiwa iphatha ijacket hayi ngibatshela ukuthi hayi mina bafethu bebuye ngibashaye-ke ngomqondo bengihlezi nginehamba idlana yami khona ngithi hayi yabona afana mase ngishayelani uyafudumala benginganakeki kanjalo so right now ufuna umuntu ozokusiza mfowethu akulekelele ekutheni nawe ubuyele empilweni yakho ube right ususe lento ongayazi ubukhuphe noma yini kodwa exosha abantu besifazane kuwe ngifuna abantu abawu-2 kahle kahle okokuqala ukuthi ngisizakale lento yabantu besifazane kuphume lento obukhuphe bese ngithola omunye umuntu noma ngingaba yena umuntu ongisizile ozokwazi ukuthi abuyise lawo amandla usakudinga back ukuthwala hayi kangisadinga impela ukuba semandleni ngoba phela angikwazi ukuthi ngingafika ngizwise impilo enjeya ekugcineni bese ngibuya phansi leya mpilo leyana ngasho ukuthi mina cha ebengiphethe kahle ngoba umzimba bambe ukuthi nje
uyaqimba Uyaqimba. Okunye cha bengakubona. Nezola-ke sibakhulumele abantu bayikhulumela bona khona ikhona inkinga anayo kodwa-ke uthi inkinga uma ingaxazululwa engabuyela egijime ekutheni athwale ngoba ngale kwalokho bengakaze abone inkinga ngaphandle kokuthi nje ubehlale ehamba ngevesta kushisa kubanda liduma noma linjani yena usengabuyela nje ekuthwaleni angabi nankinga inkinga abhekene nayo leyo ukuthi njengamanje abantu besifazane bambalele uyabadinga abantu besifazane lomlisi uthi impilo ayiphelele abantu besifazane bengekho udinga abantu besimame nje eduze kwakhe so uthi-ke ucela usizo ake sibone-ke ukuthi nina lapho e-comment section manikhuluma niyidingida le ndaba njengey'ngcithabuchopho zethu iy'nsulwalwazi nithini ngoba sinithembile ama-comment section enu siyafunda sikhule nathi sibone ukuthi oh nakho la kushoda khona nakho la kufuna kuhambe khona asingene-ke size ukuthi abantu bathini Kabalaba King Sicaka wakaluqa signing out asiphinde sihlangane kokulandelayo. The Black Life TV.